Abanye yazi, abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi asibangi lokho ababethe sobikona, kepha sabi lokho ababefisa ukuthi babikhona bona. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga izinkulumo zayizolo zabo zokuthi angeke sisiye ndawo, manje sesikwenye indawo, sekumele bagwinye amazwi abo. Kanti abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi empumeleleni yethu azange silicele usizo lwabo, azange sizwe ngabo, namanje angeke size sizwe ngabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga lempumelelo encane nje engatheni kona, phela siyaphumelela dlali. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi bathi abasiphiwe ngaze siphisana mahhala, kanti vele sesibiza imali. Phela thina siyimpumelelo bayayiphika, kodwa ngaphakathi einhlizweni bayayivuma. Thina singabatshali abatshale ngale kwembewu, kodwa bheka namhlanje ngoba bayavuna. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga impumelelo yethu ukuthi bangumsindo abazenzi nabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi sesikude ngezinga nabo, akukho ke futhi esingakubanga nabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi sesisezingeni lethu nabo basezingeni labo, so asinandaba nabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi basinakile kodwa singabanakile, ngempumelelo yethu balala bengadlile. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi bafuna ukufana nathi, kodwa thina sifuna ukufana nabo. Ngempela ngempela yini inkinga yabo? Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi basibambile, kodwa thina sifuna basiyeke. Abanye ke nje kumele basixeke. Siyabonga, Mpungose.